manje wangitshela ukuthi lama-drugs ama-drugs aphelele. Manje angithi I was trying ukuthi ngikhohle. So athi ngizochweba. Angithi ayinokuthi ngizochwetshwa. Kuba bekungeke kulento ngizekhumbule ngizoyisho ukuthi khona. Ukhohliwe kuthina. Angithi ngikade ukuchweba besisakhuluma nawe. Okay, akunakukhuluma. Okuningi besingakukhulumanga ngithi. Ama-drugs fit icon. Hayi, hayi. Abani le medal uwe lo unama-medal ayincosi Hayi ngibengidalisha. yabo. Oh, ubhizi ngami nge-chess ngitheshe ubhizi ngami. Ubhizi ngami ngethe ushiya nge-chess athi alright akuna-flow yabona emara nawe uyayidonsisa nje ezinye izinto kumele kube yinikanika banamanje Mfethu nami mara lento ngiyichazile uthi uma ufika ngikhombise first thing first akunazi and manje ungikhombisa isinxebo ukuzilanga uyiza ngikhohliwe ngithi unetonyana then bakukhumbuza ama-gent kusasa ungabukhohle jo Ulax. Utole nini oluphumile kuparole 2017. 2017. Yeah. Ucedile ukusayina yonke into iphelile. So wenza okunye manje. Ubona kahle ukuthi ijelele mnandi. Manje angithi mfethu angeke ngizoloku ngibhizi ngikhomba nawe ngiyibhamu sengimdala. Ziphi manje le bhamu? Angeke ngisathatha. Yabona ngathi mangibuya ngapanuluka intweni ezinjalo. Alright, akunaflop. Commander nazi. Okay. I see. Alright. Plus uyambona Mina ngikayi problem. Into ngisilo umuntu. Hayi ngicashile ikhaya sepechekas. Sepechekas. Abuye singamleni. Uqale nini ukuthengisa la? Since abuye ejanya Maybe ngaboma 2017. 5-6 years azosha. 6 years ebuyaphi ngoba count ukuthi ngidolele. Tule 2017 yabona. Ungakho manje. Una 7 years. Kuba sengiphako kayini. Awukazi uphaka. Uzwe kayingakhi ngami. Ngizwanga next. Yabona sibhaya kanjani? Sibhaya uthiyana. Siyelena ke manje.